Now nakuma political parties ke bakhona abantu abatshintsha njalo ama political parties. Kodwa ke bona ngithi angibagxeki. Angibagxeki abantu abashintsha ama political parties, ngixeka nina. Ngoba inini enibenza bawashintsha ama political parties. Ngoba umuntu obekade eyithi ekhuluma nani, ehamba nathi, uma senje esegqoka ithini iskipa nje nimbone ngathi umuntu ozalwe kabusha ofresh emafini. Esesho izinto ezingekho mesinekholelo. Uma nike namnika ivote then senimnikile ukuthi ke ngoku funa nakwelinye ilanga aphinda aphume futhi kulo party aphinda ayekwenye. Inqobo uma ngabe abantu abangashintsha ama parties bangaleke bebuza ukuthi imali. Njenga ubukule party sikwazi usitshela ubuhle bayo. Sikuthembe kanjani ngobuhle bale party ositshela yona entsha ngoba uthi le ositshela kona kwakwamanga. Simple ukuthi sizokuthemba kanjani manje ngoba sikuthembile iminyaka eyishumi. Usitshela ukuthi ukhongolo so right, ukhongolo wenza lokho, usuthi ukhongolo so yinja, ukhongolo sewenza lokho nalokho. Asinankinga nalokho. Sikuthembe kanjani ke kuloko ukuthi kuhle la endlini yakho entsha. What if uyasijikela futhi kusasa? Mawusijikela kusasa sithini? Yabo la KZN sidlala ikhehla. Lidlala ngathi leli khehla ngoba lazi ukuthi thina ama voters siyashesha ukukhohlwa. Badlala ngathi ngoba bazi into eyodwa basiyashesha ukukhohlwa. Ukuthi umtolo ebe umeya uyakwazi ukubuya esegqoke elinye ikepusi asho ukuthi uzobuyisa ilwandle eThekwini alibeke la. Kungekho lo yedwa umuntu obuza ba njengomeya la lihlule kanjani ukulibuyisa. Why uzolibuyisa manje? Now udlale umuntu obephethe izwe iminyaka ewu9. Akumangabe nje sekwaphuma kakhongoloza. Asibone sonke ukuthi asisasebenzi. Usezosiqasha. Kodwa zange asiqashe for 9 years umongameli. Asibone sonke ukuthi umhlaba ube balungwini. Kodwa vele samfaka umhlaba ube balungwini. Waze wawushiya naye futhi umhlaba ube balungwini. Manje ngoba usengaphandle usenamandla amakhulu okubuyisa umhlaba ebalungwini. And okuwese wayemncane ngaleso sikhathi esanawo ngempela amandla. Manje nawe ugijima amandla asephelile. Kodwa usezokwenza into ezinkulu. Kodwa ngoba uthemba into eyodwa ukuthi thina sidukiseka kalula. Ama politicians athemba into eyodwa ukuthi thina sidukiseka kalula. Yikho esho lokhu namuhla esho lokhu kusasa. Kukhona uhlelo engilibukelayo. Lapha siyalibukela nje lapha endlini nonkosikazi wami uyalithanda lo hlelo. Uhlelo ethi uthando nesithembu. Ulithanda kakhulu yena ukudlula mina. Mina ngiyalithanda kodwa umuntu olithandayo uyena. Uncama ukwenza yonke into uma engalibukelanga angangazi nokudla ufuna ukulibuka. Yena ngenye imini ngangilibukile lo hlelo. Kunalensizwe ukuthi umseleke evele ifike nje ifike uthi uhleli nje evele ifike nomyeni wakho esekutshela ukuthi hayi umseleke kukhona into azokutshela yona ukuthi hayi ukhona umuntu asembolela ewoshu usefuna ukuthi nizoncedisana naye. Now ngenye imini ngilibukele lo hlelo afika shoka qedwe amesathi uma wale ekhaya noma mina nginankinga mseleko angazi lokutshelile yini lonke iqiniso lo ozointroduce umuntu omusha. Savumelana naye engithatha ukuthi ngeke abe khona number 2. Mhla engithatha. Manje ke leso sinqumo leso asikaze sisiguqule. Anginankinga no number 2 wakhe, no number 3 no number 4 kodwa nice nesinqumo. So kuthi ngeke abe khona number 2. Ngangena lani understanding ukuthi ngoba ngedwa. Naw ke mina ngoba ngumuntu oqinisekayo ekuthatheni inqumo. Lesi sinqumo sokuba ngoba ngedwa angeke ngishintshe. Ngeke ngishintshe. Ngayifunda lento ngathi
if abantu bangake bame enqumeni abasuke beyithathile uma esinqumeni osithathile ungabi la namuhla ube la namuhla ube la namuhla. Now sithi asinibongeke nina eKokstad nonke ngoba eKokstad la eKZN ngo-1994 uma kuvotelwa ngoba ngifuna ni-understand ngoba bakhona abantu abafuna ukudukisa abantu bakubhale umlando kabusha and kuyingozi ukubhala umlando kabusha. Bakhona abantu abafuna ukuthi bagxeke uRamaphosa ngokuthi ANC ayiwinile KZN. Bakhona abafuna ukugxoka nobubani. Kodwa ke ake siukhulumeke umlando wangempela. Ngo-1994 uma kuvotwa la eNingizimu Afrika sawina wonke ama-province ucontesta uMadiba uqobo lwakhe kodwa zange siyiwini KZN kodwa sayiwini iKokstad. iKokstad sayiwina ngento eyodwa ukuthi thina le Kokstad asikholelwa kumuntu ngoba siyamazi umuntu uyachinja sikholelwa kwinhlangano. Thina inhlangano iyiko konke kuthi umuntu siyamazi ukuthi uyafika edlule umuntu uthenga kedlule ashintshe kodwa inhlangano iyama. Ngo-1999 kwaphinde kwavotwa sangayiwini KZN sawina kodwa thina la eKokstad ngoba sikholelwa emgomeni owodwa sime kwinhlangano eyafonyishelwa ukukhulula umuntu omnyama. Sime lapho asididekile noma nami kuba elections aza ngafike sengigqoke eminye imbala ngoba ngazi kahle ukuthi kodwa la eKokstad ngeke nivotele ngoba nivotela lo mbala ngoba nikholelwa kwinhlangano not umuntu ngoba umuntu uyingozi kakhulu. Yabona thina sesishadile cela ukuthi amadoda angaphatheki kabi ngoba lento mhlawumbe amanye awayazi. Yabona uma ungabe ufika ekhaya uyindoda esixhwanguxhwangu mawufika uthethisa ingane unkosikazi uyamthethisa likhona kodwa isikhathi la oba wiki khona kodwa ungazi lesikhathi sokulala. Yabona masulele usuflat uyakubuka uyavuka kubuka. Let's go besifike ngabo 5 sishawa wonke umuntu okhona la sesilele man uyasibuka asibuka acabangela ingane zakhe acabangela abazali bakhe hayathula. Siphinde kwenze kothi ngelinye ilanga sithi sisahona lesigoro amesabeka amanzi ngebhudo elikhulu. Yabona lapho kusho ukuthi usefika ekugcineni amese uyasithela mase siyafa isigoro. Now emhlabeni iyodwa into efuna siyazi ukuthi ifuna uhleli ubaphathe kahle abantu ubahlonipha abantu usebenze nabantu futhi ubazi abantu ukuthi babantu. Ngo-2016 mangaba ngibekwa njengomeya waseKokstad kwaye kwanixakaxakana nje ezazincane then kodwa after sengigcotshiwe ubaba wami ngoba ngisanenhlanhlanyana ke mina ngisanobaba noma ubaba wami wangibiza wathi lalela-ke ndodana mina bengisebenza kwa-Eskom ngiyishopshwadi leNUMSA iminyaka ewu-21 iyodwa into ofuna uyazi ngophethe abantu uma ke wavuma ukubakhokhela abantu usuke ke usuwumetho ukuthi inkinga zabo bazisulela kuwe. Wathi yabona nje ngiyoba umeya eKokstad uvumile wazika abantu baseKokstad babe nezistress nenkinga kufuna bafike bazisulele kuwe akufuni uzithathe personal
wathi uzofika emeetingini uthi umuntu uthi uyahlangana naye eSpa usekhohliwe bekuthuka izolo siyakubulisa usawubona mina and kwangenzekela lokho kaningana ngaligcina ngirealize engathi umuntu mayike emeetingini usuke engayiminish lento asuke eyikhuluma ngoba umuntu oke emeetingini nomuntu osuke outside meeting is a different story. Umuntu obenabangani bakhe beyiqulu lapha ekhonini beshouta bethukanisa musihlangana naye ka weeks hayi omunye umuntu to right obulisayo hey othi kudala sagcina hey lo muntu last week wengithuka usethi kudala ngigcina then abuya amazwi kababa wami ukuthi uma umholi you must absorb ipressure ngoba abantu akekho istress abazozikhuphela bona ngaphandle kokuzikhuphela phi kuwe.